ngithi lana angikhulume ngenkosana esikhathini samanje siphila kuso. Uke wabona yini ukuthi kakhulu manje amakhosana iwona agqilazeka noma athwele kanzima ukudlula omagcina? Yini na ngike ngayilandela ngayibuza isheshe yabuya impendulo yakho ukuthi cha, kwakubekela ukuthi lo mntwana ogcinile ekhaya yikho kwathi umgcina ini mafu magcina ukuthi uyena ozosala la ekhaya nezinto zonke ezikhona. Ngithi yabona akhule ngoba ngeke ufe umuzi ngoba ukhula. Ngithi yabona nawo naye mayizali amadodana amabili encane nayo kanjalo ukuze kufike izizukulwane singapheli. Amakhaya ayafake manje amaningi ngeke ninake kodwa yini na laba bathenjiwe ukuthi omagcina yibe kufanele balonde ifa lekhaya sekuyibona esikhathini esiningi abangalinaki ifa lakuba. Ngithi yabona sekuyibona abahlakaniphayo abanye besebenze basheshe baphume kuphi ekhaya abasakwazi ukuthatha umuntu ngazalelwa mina phansi kwalezi yantaba ngangibekela ukuthi kumele ngibe njani ngibe sekhaya. Sekuyibona abenzani ke manje abaphuma beyohlala emagoli emasantoni. Kuhle lokho komhlaba phela amandla mayivuma vele uthi umuntu hey mina ngi-architect mina ngudokotela angeke ngizohlala kulezi zinto abengangihlupheka ngisukelana ngiyofuna amanzi le. Sekubuka manje i-development angithi abasabuki ngeside lokuthi leli ikhaya leli engulo kwabekwe mina ukuthi ngelife ngikhaya. Bese ke phoqeleka ubhuti wakho omdala kwakufanele alishiye ikhaya ayokwandisa isibongo kwenye indawo. Asuke kuthiwa hayi kwakhumalo lapho sekunokhumalo phansi kwalezi ntaba akasakwazi ke lobekelwe vele ukuphuma ukuthi aphume ngoba mayephuma lizofika ngoba lo kufanele asale ekhaya usephumile ngoba ube nokuhlakanipha wafuna. Babenze njena abantu abadala vele kwakuba senhlakanipheni nasenhlanhleni. Ngithi yabona ukuthi basheshe bayifuqa inhlanhla umuntu lona obekeke ukuthi kumele aphume khona azoshesha aphume. Kodwa bese kubukeka ukuthi basesebancane kusamele abheke bani abafowabo abheke odadewabo. Lesikhathi beqala behlakanipha befunda bephase ezikolweni sebeyagquma ke benzani engakwenzi no 2 years. Lesikhathi lona sethi hayi ke sengizoqala ke nami ngibhekabheke akasakwenzi ke. Yingakho uthola ukuthi abaningi omagcino bakhula ngaphansi komakoti bobhuti babo. Angithi yabona bese lona hayi sengifuna ke manje izingane zami zikwazi ukukhululeka. Ngithi yabona nonkosikazi ahlale kahle akwazi ukushipha kahle. Ngizophuma ke ngiyokwakhe endaweni ewukuthi. Lesikhathi ethi uqala ukuthi yaphuma idlozi lizombamba ngenhlupheko ngoba libona ukuthi uzophuma shiyeni umuzi ufa ngoba sebebonile ukuthi lo mfowabo angeke afike ezingeni lokuthi lo muzi ube khona. Ngani ngokuthi ke manje akusekho izeluleko akusekho ukukhuliswa awasekho amaqiniso wokuthi ingane ezitshela ukuthi bafana ziphathe kanje ningakwenza ukuthi ngoba liyafika ikhaya sebenokuzenzela. Lesikhathi benza babona bona babulala abafowabo abadala ngoba abafowabo abadala sebeyasaba manje ukutshela bona laba abancane bayingozi abanye bashaya manje abanye amagama abo amahle. Ngeke ngizwe ngawuthothi mhlambe lo mdala ubekela ukuthi ngelifa ikhaya akasebenzi akanalutho uyihlalela lapho mahlalela asebenze kahle omncane. Lo mdala depende komncane ukuthi uzomondla. Mayeqale lokho ehlupha njalo ngeke ngilokubhuti wawuhlaleleni ungasebenzi adecide ukuphuma kanti umthetho awumvumeli ukuthi aphume. Mayeqala yena ephuma kuzoshawa yena lokuthiwa awumtsheli ngani ukuthi awuvuma umthetho aphume. Akakwazi kumlawula ngoba mhlawumbe sekuthisha mhlawumbe sekudokotela akafundanga lo. Manje ngakho ukuthothi amakhosana mongabuka ayashayeka. Amakhosana manje wona angazathi kuba nzima impilo ukudlula abani kodwa hayi ngoba kuukuthi baqalekisiwe yingoba bayavinjwa ngamabomu ukuthi bangaphumi bashiya amakhaya ngoba bazofa. Manje kufuneka indlela ke ukuthi kubikwa kanjani la ekhaya. Mina ke nakho ke ngakubuka kufanele ukuthatha imbuzi. Ngithi yabona hamba umuntu ayimzama ukuthi akusafani nesikhathi seni bantu abadala lapho kwakulula nina khona ukuthi ke inkosana iphume mayisiganwa ithi qekelele. Manje sesibuka ukuthi izofa imizi yethu asekho leso sikhathi sokuthi sibambisane nabafowethu. Abanye baphuma kuqala bengashongo abanye baba semajele sebefa bebancane. Manje uma ngihamba mina ngisho umuzi wenu uzosala nobani ngicela ukunihlambulula ngekushintshweke manje enanibekile nemithetho enanibekile ukuthi inkosana iyona ephumayo. Ake kube vice versa ke manje uyabona
ngilondeke ngiligcine leli khaya izovuleka ke inhlanhla ngoba ivaleka ngamabomu nje baphuputhile abantu hayi ngoba bengaboni yahlupheka ingoba bebona mabengamupha uzosuka agcina umthetho kunemithetho esithi masiyigcina sihlupheke kunemithetho enjani uhlupheka uzufe ngoba uthi ugcina umthetho kodwa usutshekile imithetho eminingi itshekile manje akusafana lesasikhathi sokhokho bethu angithi yabona after 2000 year 2000 zashintsha izinto eziningi sekumele manje kube yini yibo laba abadala abahlala emakhaya khona singeze ukuphela isibongo kukhululeke lezi ingane ezincane ngoba lingane zama 2000 seyifuna ukuhlala kuphi emasababsini akekho ongavuma nangu uhlala phansi kwezintaba zasakomhlumali hayi ngaba namandla manje ungaqhubeka uhlala bangathi hayi mina ngifuna ukuyohlala ngathi stairs eSanthulu sebenemqondo yokuphucuka ngoba nezwe angithi yabona selafaka impucuko kakhulu nakho bekutoyitoyelwa amanzi kuvalwe yonke imigwaqo ububezwa bekhuluma hayi yabona indawo yabhetha umuntu mayengasebenza ngahamba la kusho umagcina angithi yabona manje ke ngizama ukuthi einsizweni ezingamakhosana zingaphatheki kabi zibone ngazathi zilahliwe ayilahliwe zibone ngathi azinayo inhlanhla zibanjwe umthetho wokuthi aziwashiya amakhaya zibanjwe zimfundisi ukuthi yibo kufanele balekelele odadewabo yabona moyinkosana bese hluphe